Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimanti umabuya ubambolonye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the street of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream for the show. Tell it why phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, welcome next to me, Vusi next to me, behind the camera. It's the Zoom master. Why Keba Fitz? Say yo, my brother, do the right thing. Take me straight to what I do best. Chai span. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolonye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Konje thina bakhe konje thina amathayikhula konje thina amathayikhula thina intwana zaseDurban wanje bekungeke awuvele kube lula nje bekungeke uvela uphumelele kusazoba nezitha usazoba nenking basazokunyakazisa naba hey kusazoba nezitha usazoba nenking basazokunyakazisa naba athina mathayikhula bekungeke Athiyami sanibona mfethu ninjani Shosho ngokubuza mfethu ukuthi mawuyalena uyafika yini lapha nelokhuzaneni eSquare eRandburg Square mawubheka nje le Asazi ngitshela ukuthi ngiyafika awufiki nina kanti anibone nabangala asibona sabangala okay mina mfethu igama lami nguJinja yabo so ngihambe ngibuza lana abantu mfethu yabo lento lokho khona indawo esifunayo engapha mfethu eSquare ezansi mfethu so ngabe ninathandana Yeah, Satana. Uba igama sister Unonto Unonto my brother mina ngusandile sister kukuphi emakhaya kha hayi la iGoli Eastern Cape kuphi ne Eastern Cape eMontelefu big up to eMontelefu. My name is King Ginger Cream de la Cream Twana se King Indlovu bafethu ngithi big up to eMontelefu. My brother, where are you from? I'm from Soweto Zola. Soweto. Yeah. Akukho emakhaya kha uqhamuka khona. Akukho. Born and bred. Yeah, I understand. Wazalwa waseyabhakwa. Yeah, wabhakelwa khona eMsotra. So mfethu ungathini wena uyithandayo mfethu ngomuntu wakho njengoba niyimele nje la? Like ngithanda yena anything nje oyibonayo nawe. You understand? Like usho 360. Yebo siyabona. You see? Njayami. Yazi ngithanda indoda eyazi into eyithandayo. Thank. Wena mamazi, what is it that you love about your man? Thana nje umoya wakhe yonke into nje ngayo. Namba umoya wodwa. Samba nje umoya indlela nje yonke into nje. Uyalidlala igqomo. Uyalazi igqomo. Ngiyalazi ngiyamamela wathi ngithanda izinto engithandayo. LaseDurban noma laseEastern Cape noma laseKapa? LaseDurban. LaseDurban. Yawazi amathayikhula? Hayi intwana zase-Afro lezi ezincane but yazi why ngikubuza ingoba sisiwami wena noma my brother relationship yenu ngibona mina ngathi mnandi ngathi igqomo ilento ehlangene isound yakhona ngathi yegqomo ne yeah so nesisoma ukwazi umchithele mhlambe ngephuthu my brother mhlambe nami mhlambe ukhona nomunye umuntu othandana mhlambe nesithembu samadoda okanjani uloyal kuyena loyal kuyena yes uthandana kuphela akekho omunye umuntu wena my brother ukhona umuntu othandana naye ngaphandle uyena kuphela 99 straight uyamncanyo ne blind comhlabe ngakhe mfethu sure ube tight mfethu hayibo tight mfethu Esikalimeni ibe tight kangakana njenge tight mfethu ngathi yamzaba nje umuntu wakhe awumsabi ne So mfethu njoba ngilana mfethu sibhekelena mfethu kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena ugaye umuntu wakhe ifoni yakho
Yo, so bro. like we are switching phones. Yeah, bro. Yeah. Yo, shit, I no stress otherwise. Awunankinga ne? Awunankinga. Yeah. When ngifuna ukwazi ukuthi like siziswitchelani. so 60 seconds uswitch ifone wena unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi ayicheck ukuthi on WhatsApp, Facebook, Instagram awuflethi nabanye amagweja noma amanye amadoda besides yena uthandana naye kuphela. Why kuzomela switch amafoni because uyazi ukuthi mina naye aswitch amafoni. So, I think. Why kuzomela switch amafoni ze-strategy esihlangana nabantu. Wena uthi amsuzwa ngecherry manje? I mean, No, like obviously, an maybe I'm understand- Mina understand but usuvumile nje. I'm not gonna stress. Ah. Understand, but ungayile lo hlubo ukuthi okay why vele. Yeah. But wela if you say 60 seconds under stress, so unaso stress ukuthi exchange amafoni. No aninaso but ngifuna uku-understand ukuthi why sizomela simiswe abantu bezofuna exchange amafoni. Wena unankinga ngithi uthemba. Unika ifone yakho. Indaba sister. Phuma nje indaba kwaqala kwangathi kuya lena nje indaba. Woza ngala. Siso seMontelevo. Woza ngala. Ngiyakwazi ngakini nami ngigiyani. Yeah. Awuthama nawudansa awuculi. Wenza uyacula. Uyarapper wena. Uyatrapper. Piano. Or you trap on top of a piano. Like obvious mix kahle. Or you mixer. Mix like certain things sinini nguphi ku piano sinini ku We trap. yeah. Or you trap your piano. Yeah. Trap piano. Yeah. Ngiyakubona. Tsanani artist. So qala ngalo so check phone yalo. Yeah. Ngoba Yeah, iphi yakho la? Iphi? yami le green Ile green. Ivula. like straight. Yini ufuna ukuyivula like okwamanga? Relax out yami ngeke kudidisa. Bamba. All right. Ehlisa umoya ke la konje amafoni anacisha. Uyawazi nanokuthi uphi nawo. Yeah. Okay, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba yizo zobe ityiwa umuntu wakho ne. All right guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream Dana King Indlovu. We're on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type lapho uthi I love you. Atem. Ikonto ufuna ukisho. Hayi kinto engifuna just like young mangaza. Hayi kinto engifuna. Vela wena. Delete lapho thani ngiyakuthanda. Ikonto ufuna ukisho. Hayi kinto engifuna ukuyisho. Angeke 100% sure angeke nje ngibone ukuthi uzothola something. I miss you. Delete lapho. I miss you. In the artist. Oh like ubona ngathi ama artist like Bambi mic. or Angisho something. ngolutho bambi mic uyikhulumele nguve. Yeah, indaba. Like sokhulumela. Ngikhulumela ini? Yeah. Sokhulumela ukuthi Athi khona velayo. Sondeza imic kuye ngathi uyakhuluma nawe. Nika imic njengami. Uyapi kuye? Uyapi kuye? Uyapi? Ngizokuphoqa imic. Mnika imic. Athi khona velayo. Kanje. Ithi ngathi khona velayo. ubani ovela? Uzanele. Uzanele? Uzanele. Uzanele? Uzanele lo Uzanele, lefoni yakho. lo ifoni yakho musle. Awazi ngifuna ngicela ngabo Uzanele. Uyakuphela Uzanele. Wacela umbone Uzanele la. Uzanele. Ngithemba usungifit baba. Baba uyamazi lo Uzanele indaba manje uthi yo. Yabona ukuthi kuvelani? Yabona ukuthi kuvelani? Uzanele no. Eish. Isigaxa. Yo. So wena nozanele ngiqale nini? Eish kahle ngasho ukuthi side chick le ama understand. Okay. So manje ubungamtsheli ngani mamzala sonke lesikhathi ukuthi wena una side chick because now you confirm manje. No, there's no other way ngcono ngiconfirm. Yeah, Understand? true. Because I like that. Uthi kungani wenze njani? Uthi uyaconfirm side chick yakho Uzanele. At least when le. obvious as like le yenzakalani into ukuthi ish nanozanele yazi uqale kanjani indawo. Uqale ngokuthi bisenkarini nabo benye MC. So manje ugel like Wena ma u-MC ubona amantombazane. No, ugel obvious. MC noma usuke ubona Lalela amantombazane. bheka yazi lento njani ukuthi like imangiyo MC ya ugel nanga la emuva kwami. Uloku uyangichwebe understand. So manje kuba into ukuthi ukhila nami kenzakalani? Okay, bangitshela ukuthi ngibizele side ke sashaya lo creek ngaphandle then out. Kodwa nayo intombazane eqhobayo zoloku nje uwenza yonke leyo. No, it's just the first time. First time uzoyenza second time mos. Never, I promise you. Never. Unpromisa kanjani khona Uzanele? Thathuna. Unpromisa kanjani khona Uzanele phone yakho? Askisibheka azi xolisana. Uxolisani? Bheka. Uxolisa ukunuka. Uxolisani?
No, shotshela umamzala uthi uxolisani. Ngiyakubuza uxolisani ngoba phela Le menga ndaba- Uxolisani? Ngiyaxolisa. ini. Oh. Usamthanda mara lo mntana. Obvious. Why phone side chick? Like lo mntana Ukhuluma naye, angeke ngisho uyamisa, ukuthi- angeke uyamisa, ngisho ukuthi- ummisani. No, mina ngeke ngisho ukuthi side chick ne. But wena ugele nje esave one night stand kuleyo groove leyo. Aw sekuyi one night stand futhi manje. Yeah. Uphinde wathi side chick, sekuyi one night stand, musu uqamba manga. Like like beku one like one of one. Thini decision yakho ngalomfana? Hayi akabone yena ukuthi wenza njani. Oh. Akube uyakabone yena ukuthi wenza njani. Vula. Nawe kuwabona ukuthi wenza kanjani. Njenge out wenza kanjani? Uzobathatha bobabili? Aha, anginacho. Awuna choice ne? Angeke ngibathathe baba bayi. Awuna choice, ngeke ngibambela yona. Futhi uyochoose. Bamsise kahle sibone ingane lapha. Na WhatsApp. Mase ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye lamanye amadoda lamagweja. Ungitshela ngoba yiwazi beququda umuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream intwana nje. Yase King Indlovu bafethu. Type lapho uthi I love you. Akuveli ngithi I love you. Akuveli lutho. Nawe awuveli. Akuvela mina kuphela. Hayi phela usakuveli nisi angithi ngithengitshela makuvela wena Akuvela. delete lo I love you bhala uthi ngiyakuthanda ndi ukhuluma isixhosa my sister ndi yeah lutho sister wena nomfana uyakuphoxa into wena right angithi Yamnan right. okay yeah ubonani ngifuna igama mina ungitshela ukuthi kubhala ukuthini Bani? Umpho amachetswanini la. umpho funda date konke ukuthini uthi amachethanini Ngifuna ukwazi phela ukuthi into yanini. Mhlawumbe umuntu yakudala How o. much? And then 19 March. enze April manje Siku April manje. La manje that's 19 March. Phela into yakudala. into akudala nini Yeah, into last Umathi month leyo phela. last month ndibe senitshola nini Yeah, understand. yeah sikhuluma sithini nompho ngoba umngani umpho. ngene kumpho ungene kwimedia lapho ubone ukuthi ithombe akuveli mhlawumbe bendawonye Singaba ndawonye ngoba umbali ulona. Umpho ilona friend yami. So akugeke kwenze ukuthi ini singabi ndawonye friend yami. hayi niyajola ke bafethu kade ucasukile la kanti Umpho umngani wami. Mngani wakho. Okay, mazela from nini mba? Dala ninazo. So- search for something. type lapho uthi sex esathi yakhulunywa ngayo kule nsuku Oh, wena wahamba nomphoka sasa. sisami nawe ngabe ukhuluma iqiniso because my brother at least yena ulikhulumile iqiniso uhevile nompho at least ke wena nompho did you use a condom No, because avela machete everything iveli. Because ngisayiphila sex avela everything. Isike salala ke nami. i-condom Asikazi sisebenzisa. kuthiwe nawe bona thatha ifoni yakho siswami so Ube nenkinga ngoba vele siyajola suthu. yeah ngeke kube nankinga ne Hayi angeke abe so nenkinga. so akanankinga Yeah. so lento izoba right ngeke niqabane nizohamba nobabili ngoba vele nobabili Ngeke angiyeke. ngeke akuyeke Ngeke. ngoba nawe ngeke umyeke yikho uthe akabona Yeah. Ngikungcono. Or you decide ukuthi like okay, isibe in between. Kanjani? Okay, like wena ukumphona mina ngikuzane. Ufuna kube njalo wena? Into engibuzayo ukuthi wena decide ukuthi isibe in between or silungisa indaba No. yethu. Oh. Uzanele soyamfaka uzange uzanele one night stand. uyamfaka That's why- ubekhona kudala Ngicela ume nawe ngathi uwo moshaye uwo usimoshela kakhulu ngicela uthule. That's why mina Ngicela lalela. ukukhuluma nomntu wami. Uthi kwenzanani? Mina that's why ngibuza ngozane yena. That's why ngitshela confirm indaba kaMpho. I mean kazanele to say. Understand? Uthi beku understand. So mina le eyakho le kaMpho angazi ukuthi iphuma phi yenza nani na. Oh, mne yakho yayazi ukuphuma phi yama uyazi ukuphuma phi. Angeke ngisho kanjalo but well mara ikhona into. Wena ikhona yenza. Sharp mina ngiadmithile wena admithile for lento le. Nakho ngi-admit-ile mos. sexy skuni Fair okay, second time or first time? The first time. Asikazi sayenza kayi-one asangazi. Also uzwa mina ngithi first time. Also second time. No. Bakho sayenza kayi-one vele ngoba ungani.
ngiyambona ufuna ukwenza njani it's a decision yakho ufuna kube njani ubuzile umamzali wathi wena yini into ofuna kube yiyo hayi into engizoyisho kugela umtshela ukuthi azina makaqhubeke nomfo wakhe nawe uyaqhubeka nozana hayi ngcono ibe njalo ibe kla hayi ke hayi kusho njalo phela sobona sizobona yeah so yeah ayikho edlula leyo because angeke ngizoba busy nogela yena abe busy nini out nami the same thing and no need to explain you understand yeah uyikhulumile ubani kumele abe busy phakathi kwami nawe like kanjani uwe shutha kumele ube busy nozane yena ngabe busy mina ngingabi busy yeah it's better ukuthi sihlukane nalabantu imindaka yami naso pho manje uyisho ngani leyo nto hawo into better way angithi wena ungathandani vele wena nolo nozane benithandani understand Bukho kwenzakalani waye umfaka ngoba into yela wena uMC phela wenza lento wayenza ngoba umfaka so like as ngishilo ukuthi like bekuwani na stand so wena into ekubuzayo ukuthi wena kuwe nompho wena kenzakaleni salala nompho ngoba yiwane nathi nje ngoba kufanele ukuthi nje kwaba njengawe nawe njengawe wenza nozanele yeah mina hali ngayenza iquick kuphi egroovini naye wena ukuwena nokuthi ngilale naye hluke ngani ngoba senza into eyi no wena first thing ubele wami ithapha naye kokuqala naye umngani cabanga sesikhathi naye akuphi yahlala khona iquick inayenzela kuphi egroovini toilet ayikho indawo yeah senzele toilet ayike wena sister ngcono kusebhedini le hayi mina ngisazi ke ngizoyithini le iyafana noma uyenzele toilet noma uyenzele kusala into efanayo into eyi1 manje wena ithi decision yakho mina into engisho ukuthi okay mina nogele singaqhubeka into esiyenzayo nesibekele abantu esayidini but well angeke ngixolele for lento ayiyenzile wena kumele uxolele ngingumjida nami mina understand you understand no I do everything for her you understand so manje like so mina appreciate for appreciate ukuthi you do everything for me kumele kanti yenze lo bani okay like ngitshela ukuthi wena kahle everything ekenzela yona ngeke appreciate actually I appreciate uthi Foster wena ukuthi uyayibona masuthi ngiya appreciate uyashuthi and Foster maswena if we appreciate noma ngiyenzela wona ufuna ndiyami ndiyenzela if lalela if ever bobo appreciate bengeke ube busy nompho which means oh nawe uthi appreciate why business ane yeah siyafana should now appreciate phela why you appreciate no I mean I do appreciate understand no my sister appreciate so which means so appreciate yeah but that's why indaba seki mina ukuthi angaso simule silungise sisu or either mina ngiteste ubani umphongo ngitshela ukuthi icophume kimi naye atshele the same thing yabona ke awuthami yazi mina into engiyibukayo lana wena uhlulwa ukumela indaba zakho uma isisithi ukunikile ukuthi wena uyilide le relationship ubone ukuthi kwenziwa kanjani if wena you want ukuthi wena nolokhuzana nihlukane ngitshela uma isisithi ukuthi hlukanani nalabantu ama sides enu ni focus into ileyo nto efanele ngabe uyayikhuluma ngabe utshela mina ukuthi ngoba uyakunika wena nozanele into enanithandani mina uzanele into yanini leyo into yabo machana wa February la ukusala yona lala yena into yala smart ngiyese ukusala yona lala sister sazoqhubeka utshole nalo mina sazoqhubeka ngimiyeke ha shothi uzanele lo miyeke ngimiyeke hayi mfethu good luck mfethu uma isisitutha ngakuyeke ilungiseni lento yeah userious akakuyeke serious lento yakuthanda awuzongiphatha futhi serious onzo ukhakha ukuzera abuzala yeah umuntu wakho take your uyancenga noma wenza obvious siyakuncenga uyancenga ngiyacela hayo ke awuthi ngiyazi oh uzaneleni umbekaphi obvious somchiftise mbekele sayidini somfaka edustbin usho ngoba simiswe abantu noma usho no obvious somfaka edustbin musukujika jika sister besides ukuthi simise abantu ini silendaba obvious not that's why ngithi exchange of phone yeah then mina ngiyamtshela ukuthi kuphuma kimi nawe ngiyamtshela ukuthi aphume kuyo you understand umpho umngani wami so umngani wakho ngalalo umngani wakho makakhona la yeah kwenzeka that's why kwenzeka abantu and usho okay mina into engayisho okay since ukwazile ukuyenza ungakhona ukuyenza nabathathu so like ungathola umunye umngane umfana then ulale naye uphume kumpho ngoba nikhonile ukuthi mina wali mina nawe sijola ayikho leyo because ukwazile ukuyenza so uzofilwa yini angeke okay into ezokudinga futhi nikhonile ukumstop umpho ukuthi ngenzeke okwesithu into yala smart phela lesikhuluma ngayo few weeks ago yeah isangaphinda yenzeke umpho kudala umngani wami so beyiqala ukwenzeka awucabangele iminyaka singabangani nompo wabe singalali into ye-mistake nakhona kwenzeka nje nayo no who knows because uwe ubohlezi angithi yime who knows ndima ngaziyo that's why uwe umuntu owaziyo understand and the first wena nompho uthini wena oqala uhlezi uphuma yeah uhlezi uphuma uba namagig wenzani nandazi ngani ukuthi uzokwenzani yona awuze uyenza wena lo quick yakho but well nya understand ne
but well makana into memele ubheke ukuthi like okay mina every time ngiyakutshela noma ngibuya ngikutshela ukuthi ngiyasho ukuthi okay sengisendleleni babe nani izinto esifana nalezo nyaka mina the time usilala nozanele washo ukuthi sendleleni Sister animeni nina nobabili lokunijika into neyodwa awuthembi ngantona yini Ngizofika ngikuyeke chaza nakwehleke ukudina ngani ngoba umntwana ulinde wena na hayi izinto ngabe uyasho ukuthi okay le ndaba yesiqhubeko in or what why wena ungasho mina ngimani ukuthi siqhubeke indaba yethu why ungamtsheli pho why utshela mina that's why mina ngithi ugel ngiyakuncane yes thanda nawe sister angithi mina ndiyamthanda vele ngoba uzomnyekuzela mhake wena sister umgcwalisele lokho uyakusaba mhake uthi my sister akayena sethu senza manje sethu okay bheka sethu siya wrong so which means okay mhake lalela since sethu simile siya wrong mhake haka leyo ngane mfethu haka leyo ngane haka leyo ngane hawu qabule leyo ngane man hawu qabule leyo ngane take me home wakhe Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake